Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Jesu ngiphila. Ngiyawesa batolina. Tika. Hayi we mngani wami, kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Lalela ngiyaphuthuma lana ungincede. Ngisi ngiya-ayina lapha i-ayina vele athula du. Hayi ayini uyaphi manje? Ngiphuthuma edrobheni. Oh, lithuliswa Awungisize, lafa. mfowethu. Shuthi lifile bese vele lathula ngibesathe ngibesathe. Oh. Alisa-oni kwakuona kusho ukuthi lifile. Eh, Sengobuya nalo edrobheni. okay. Awungiboleke lakho ngithi shwi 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 ngihambe ngizobuya ngizodlula nayo ngishiye mase ngihlika. Elami ayini. Hawu, ubani engikhuluma naye kuwena? Oh, hayi kunankinga sisi ngizokunikeza ungalithatha. Futhi nje ulithathe ngiyakupha kahle kahle ungabisalibuyisi. Sikuphi isidingo sokuthi ungiphe? Hayi cha thatha konke ngivele ufuna ukulibulala nalo. Ufuna ukulishisa ufuna lifike lithule lapha. Eh thatha nane TV nje yonke lokhu ubuqoqe konke nama TV yokuxhuma lapha. Hayi wena naluhlanya bo. Uqukule nefridge lela lana uhambe ushisa zonke izinto nje ngabi nalutho ngaphela inhloso le angithi. Oh. Eh uthatha konke sisi. Ngoba naku une-ayini. Usuyahamba ke manje ukhukhumalela mina ke usuyilayisi ke manje ukhukhumele. Ukuthi une-ayini. Angikuncishi, angiphakama, angikhukhumezi, ngiyakunikeza ngithi thatha konke. Uyangiduba phela Kodwa ususho njalo ukuthi angikudubi. athathe nama-fridge nama-TV ngizozenza lezo zinto. Uqukule nesitofu ngale kitchen uxhume konke ushise nje. Singabi nalutho la ekhaya. Ngubani oselishile? Kunaphela lisasebenza. Uzongilalela. Ngithe licimile, lithulile, angisho ukuthi lishile. Ufuna lithule nalo. Ufuna leli lami usiyolithulisa lapha kwakho. Ngazi ngani ukuthi belithuliswa yini? Engathi ayimini masibisa sangibona yini? Angiphiki lonto ngithi mina ufuna ukulithatha naleli lami liyothulela lapha kwakho. Oh, awufuni ne-ayina lakho? Awuthi angifuna ngoba phela uqaqisa inkinga ilapha kwakho. Uyafuna ne-ayina lakho? Awuyicabangi kahle nawe lento masibisi. Uthi njengoba uzothatha leli lami Uyafuna uyolixhuma ne-ayina lapha. lakho na? Ngazi ngathi mina khona lapha kugesi wakho. Engabe inyoka nyoka engabe yini ngabe lento enokurobha ugesi engabe yini. Angizwanga. Leshisa ama-ayina lapha. Mina kwakho. nokurobha ugesi? Hayi urophile cacile sisi. Hayi. Ungathi uma ngaba wena nabangani bakho nirobha ugesi bese uyangifaka lapho. Ungavinjwa yini kurobha? Ngiwurobhelani ugesi? Yini engenza ngirobhe ugesi mina? Angazela phela. Ayikho into engenza ngirobhe Angazela. ugesi. Ah yini? Ngoba ngiyakwazi ukukhokhela. Hayi lutho sisakuyi ngalokho. Kuya ngani? Uqili nje uqili abunakholwa abunani abunakwazi ukukhokhela. Yabona ungaphumi Futhi nje. uyabona enhlobeni ezenze Hayi, le nhlobeni masibisa uzohlekisa zenza ukuthi ikhola kakhulu. ngey'mpukane. Le nhlobo ezenza ikhola kakhulu. Iyona ekhohlakele. Uzozihlekisa ngey'mpukane yaka Ngoba kwamajoyini lawa asenkonzweni uthola ukuthi umuntu ayina njalo ayina nje phela azabe nesibindi soku-ayina ijoyini esonto ngogesi okonkotela. Ile nhlobo yenu. Yazi umuntu makathi uma ingenalutho. Uma inento eyodwa ukhuluma azakhidliza amagwebo. Khulumela i-ayina ngoba manje kukhona into onayo ne-ayini. Shaya uNkulunkulu manje Ngoba uyakushaya uNkulunkulu bani? ukuthi urobheleni ugesi. Ngeke livele lisho nje ayina uNkulunkulu akahlanyi. Akahlanye manje Uyanika usufuna i-ayina ke noma unginike? usufuna nelami i-ayina liyothatha isiqalekiso lapha. Yosisi, uyanginika i-ayina noma cha? Ngeke ngikwazi impela. Le lapha kaNdlovu. Kulungile-ke ngane ukuthi ayikho inkinga ngizwama ney'ngubo zami ezishwabene ngizolithenga phambili. Angisho ukuthi yona mpilo esesophilisanayo nayo. Cha, angisho ukuthi unga-ayini. Sengisho ukuthi-ke iyona mpilo esesoyiphila leyo ukuthi uma ngaba ngingenayo into uma ngizoyithatha kuwena unganginiki. Nawe uma ungenayo into ungezi kumina. Angisho njalo. Uthini? Ngithi okungcono uma ufuna u-ayina phela ungeza nento yakho ozoyi-ayina u-ayinele la ekhaya. Kodwa angeke i-ayina lami yokuxhuma kuloya gesi wakho. Kwenza muphi umehluko mina ozobe sa-ayina matha? Angiphiki kodwa uzobe ayina egesini u-right. Angithi lokho engishoyo. Uyabona ukuthi uyangiphakamela? Eh, angiphakami sisi. Uyangiphakamela. Ngiyazivikela. Ngoba une-ayina. Ngivikela i-ayina lami. Kube nalo nakusasa le ayina. Nangalela ube nalo. Nangaleya mina uphinde ube nalo. Sezwana ngithi Wena okuthula Cleopatra Ndlovu. amagama amasepasini lawo. Hamba ulande impahla yakho lapha uzo-ayinela la uzozishwa izimoto. Ongeke kwenzeke ukuthi uthathe i-ayina lami uhambe uxhuma lapha kuloya gesi wakho uyipuki. Ngiyabukisa manje. Bukisa ngami. Angibukisi, ngibukisa kubani? Bukisa ngami ngoba une-ayini. Ngibukisa kubani noma sihleli sobabili la? Hey, uyashesha ukhohlwa we-Abigail. Azongithusa. Uyashesha ukhohlwa weqhiya Ah, lalela-ke. Ngisewuthatha iy'ngubo zami ngoba ngixakekile. Eh. I-ayini. Ngoba wena une-ayini. Wenza into e-right impela yonke efanele uyenze vele le. Sala kanjalo. Eh. Ngiyabuya. Ngathi ngiyabuka. Thanda kabi uhambe nenze imikhoshosho. Le mkhoshosho eniyenzayo nihambe nirobha ugesi. Ngeke ngingasho ayini uNkulunkulu uyakubhaxa manje uyakubhaxabula uyakubhaxabula njengoba njengoba sikhokha ugesi nje ubiza kangaka la eSouth Africa le nhlobo yenu erobha ugesi. Uzosha kwani? Kwani? Abusuku sanokhelani. Ngoba ungilinde nokuthi ngize ngithi ngeke. Hayi bo sengeke ngithenge. Linjani sisi? Ngiyaphila mfethu unjani? Aphila. Suyozenzela itifu esengiqedile. Ayadlula ngihleli namhlanje. Ngifuna ukuyona nsika lapha, ngifuna ukuyotheza izinkuni. Okay. Hayi, ngifuna ukutheza izinkuni lapha ezansi ngoba manje ngiyabuka nami lento ukuthi yonke into lapha kwaGumede njengoba iphekwe esitofini nje, iphekwe esitofini ugesi wami. And then maningi. Hey, isitofu siyawudla ugesi ngeke. Hlezi ngikhuza nje nawe ukhulu ukuthi ubaba uthi asoke sithole noma izinkuni sazi ukuthi okunye sikupheka phansi. Yazi nami njengoba ngihlala ngedwa nje lapha endlini ngiyabasa lapha emnyango. Ngibe ngibasa lapha emnyango ngipheke khona. Kuyasiza kuyawonga ugesi. Manje lapha kwaGumede uyazi nakhona amathuluzi akhona nje ahleze angazi ukuthi adliwa yini. Ama Amathuluzi ethi ngizoboleka nalo celemba wakho kwacelemba sengicike ngacika igceke lonke. Nje kangizoboleka la kuwena uthi ungiboleka ucelemba. Ngithi kuyotheza theza lapha ezansi. Okay. Usakhumbula yini phela ukuthi ngithe nginenkinga ye-ayina la. Wathi wena ngize ney'ngubo zami kwakho ngizo-ayinela khona. Ngoba mina nami i-ayina lifile. Awucabangi ukuthi kuzoba lula uma uzothatha izihlahla lezi uzozigawulela la ekhaya? Ucelemba wona ukhona. Kanjani Masibisi? Ngenzela ukuthi ucelemba wami ungaduki njengalo wakho udukile. Into efana nesimo se-ayina nokuthi njengoba i-ayina lami ngalibulala kwase kufanele ngiyo-ayinela kwakho ngoba usabela ukuthi ngizolibulala nelakho. Ah, uhlanganisa into engahlangani sisi. Ayifani nje lonto Masibisi. Ngizama ukuzihlanganisa-ke njengamanje. Ungazenzi ingane, musa nje ukucabanga zonke. Njengamanje ngizama ukuzihlanganisa. Kanjani? Ngoba ayifani lezi zinto. Izihlahla ngizihamba ngequlu kanje, ngikhuluma ngezihlahla Amathuluzi wonke lawa esikhuluma ngawo sisi. Ngangifuna ukuthatha i-ayina kumakhelwane wami, umngani wami. Ngi-ayine, mase ngihamba ngedolobheni ngidlule ngilishiye i-ayina. Yilokho kuphela ngangicela. Sekunjani? Wathini wena? Wathi angize ney'mpahla ngoba ngizobulala nelakhe i-ayina njengoba ngilibulele lami. Hayi bo. Waze sisi. wangidelela matha. Wathi thina sibuye siwucuphe ugesi. Angazi ukuthi kwakuyini noma ngibona khona ngicuphile ugesi mina. Manje sho sekuzoba njena nje. Sizoba nje mangibaleka into kufanele ngizoyisebenzisa. Mina ngiqhubeka entweni eqalwe wena mnganami. Hayi bo Masibisi. Ngikunika into owanginika yona. Angazi noma kunenkinga yini. Ake into owanginika yona le. Awudlali Masibisi kunjalo nje. Wena Masibisi ungayiqali into engizokuyimela sisi. Ungayiqali. Yabo lo iqala nje manje ngeke ngizuyimele. Futhi angeke ngizuyinqoba. Masibisi combolo ekuceleni. 1. Masibisi combolo ekuceleni. Uyangibalela? 2. Ubalela mina? Masibisi combolo ekuceleni. 3. 3. Masibisi combolo ekuceleni 4. 4. Masibisi combolo ekuceleni 5. 5. Odlala wena la. Khohlakele kabi wena. Wazuncisha i-ayina, i-ayina yini no ayina 250. Ngathenga ama-ayina amangakhi nje. Ngathenga ama-ayina amangakhi ngubisi nayiza ngidlala wena. Uzongikhohlakalela la. Phakathi kwakho umuntu. Ukhona Masibisi. Umbongene yena lapho. Ucongo uthathe isipuni lesi sokuphaka. Kanjani ungekho umuntu? Hayi uma sifika ushuthi uzosifica ngendlela. Ungithathele ama plate, ungithathele elimhlophe, mina ngithanda elimhlophe. Ungathi uzama isipuni sokuphaka. Ngikwazi nje lokho. La mama Masibisi sifake lo noma la mbongene Hayi yena. bazosifica ngendlela. Isipuni sokuphaka ngonini? Lapho manje ushesha kangaka. Singa sasula ngena. Uyambona ukuthi nje uphekile waseshiya kanjani. Ukhala kanti wona. Hayibo. Yazi ngithi ngiyacambalala ngezwe ukuthi ukhala izitsha. Awu le. Kwenzakalani la? Hayi woza sekuyadliwa. Wenzani? Kwenzakalani? Ngiyaphaka. Hey, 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 Yini? hey, hey, Yini? hey, hey, hey. Uphasa kabuhlungu kanti yini? Ubaba Hayi yini? hayi. Iwuphi inkinga? Ungayibona into nje. Yini? Ukhona umuntu ovela ngena emzini womuntu angenaphake. Wematha. Masibisi yini ungiphakisa kabuhlungu kanti yini inkinga yakho? Uyagula yini wena? Kanti ukugula kwakho akusapheli. Angiguli ngiyaphaka. Uphakaphi? Uku ngiphaka ebhodweni Ukabani la? Lo vele ungene sozophaka khona. Ukabani? Ukaba. Awusho ukuthi athi sodla lunch la ekhaya. Esoyile khuleka mfana wami sokusuphaka. Ubethile nje benze Manje njani? khona senilo nibangani. Hayi Masibisi uyamazi nawe unale zinto zakhe nje. Izinto zini? Lezi zakho nje zokuqina. Uyagula lo. Ilo isigubhu ngoba ngibona sakho lutho la. Yeka le nto yenzayo. Uma wakho kanti impilo yakhe injani? Uyathuphetha vele mthetho wakhe. Nibangani ke mhlawumbe. Angimazi nami ngibone na ungibuzela ukuthi sibanganini. Ufunani emabhodweni akaNdlovu? Ngiyaphaka yini wayibona? Ngiphaka uphuthu. Uyayenza ingqondo lento ekhulumayo? Cha nje kuthe olede sizodla lunch lana. Uyayibona wena lunch la? Isishebo Angapha sibeke. ngibona seniyagwebhana manje angapha kanjani. Uyagula lona. Ngoba nami ngisuswe ekhaya ngiprepare ngempela. Ngiyazi kodwa Masibisi ngeke uvele uphe uphuthu lodwa nje isishebo sibeke. Hey, wentombi kaSibisi kaze ngalingwa. Wayengoneni. Kwenze njani Oledi? Yabona into enziwa uma wakho. Umsangano wokugcina nci. Lento into ayiqalile le isiyamxaka manje. Ngithe ngifelwe i-ayini, ngi-ayini uyezwa. Ngiye edrobheni. Ngase ngehla ngathi ma wakho ngathi ngicela ngiboleke i-ayini. Ngifuna uku-ayina bese ngiphuthuma edrobheni ngizodlula ngishiye. Wathi ngoba ngilibulele lami. Kusho ukuthi sengizobulala nelakhe. Ucela ngizothatha ingubo ngiyo-ayinela kwakhe. Uyezwa? Uma esefike esezoboleka uCelemba sengimtshela into angenze yona ukuthi akawuthathe izihlahla lapha lezi afuna ukuzigawula azozigawulela kubo kaCelemba. Isibuhlungu manje lento sengenze lento angenze yona. Angisho umakhelwane wami esiphilisana kahle naye. Yini eyinkinga uma ngabe ngiboleke ayini kuma wakho? Nami-ke Ngoneni sengiyabuza ukuthi yini-ke inkinga angithi amabhodwe bengizoliboleka ibhodwe leli. Bengizoboleka ibhodwe ngiboleke nempuphu le phakathi. Yini-ke ebuhlungu kuyena mase sengizokusebenzisela kwakhe la? Kodwa Oledi sifo sengaze. Angithi senza into efanayo. Senza into efanayo. Yonke nje Uyazizwa Uze ukuthi- washo abantu kade ngila ngiphuma la manje. Hey, uyazizwa ukuthi Uthe uthini? kumina sekuwumthetho nje sophila ngawo. Uma ngifuna into yakhe ngizofika ngizoyisebenzisela kwakhe. Kanjalo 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 kanjalo. Senza loo nto ke manje. Akekho Sikulo omunye umuntu sekubuhlungu ongakhelana khona. noma wakho. Angidlulisele inansika le. Sifo sesingaze siphakeleke ngekho sizontshontsha ukudla ke phela Asitshontshe. Angithi siphaka uhambo kwakho uyabona. Cha, ungcono ke Oledi. Siphi ishebe? Asambeni ongenani. Sihamba siyapha kukho la. Kunezishebo zipheka uzitheka uzilethela Cha, wena. Oledi ehlisa umoya asambeni. Hayi, Vele Uyabona awukho uma phezulu. Uvele uphansi wami umoya, awukho awukho phezulu. Uyambona uma wakho ukuthi uyagula. Phuca lo mfazi ibhodwe le Wengoneni. Oledi Khona into asambeni. ezofanele yenziwe ngalo mfazi. Mawukuthi khona inkinga ekhona. Wengoneni. Ayikho inkinga, ayikho inkinga. Ma- Kukhona into ezomele yenziwe ngalo mama. Siyaxolisa, Akaphilanga lo. Siyaxolisa ma. Asixolisi, Amabhodwe asixolisi. phansi. Uyaxolisa. Ongcono. Uyaxolisa. Nginxephezele ma. Nginxephezele. Shona emzini wakho. Kube yiphutha Hamba kwakho. into eyenzakalile. Hamba. Ma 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 ma. Wena, wena ulungele ukuhamba yezo. Ulungele nje ukuhamba. Ulungele ukuhamba la endaweni. U20 rand. Ngoba ngesihlalo noma nohlanya noma U20 rand. Asamba asamba. Cha, Asambe. mana ngimtshele. Ungaze ungaze udelela umasisi ngo20 rand. Cha ke kodwa Yini u-20 sengitshela rand? sengitshela wena ukuthi ulungele ukuhamba la Awuxolisa endaweni. mbeni. Ngoba ngesihlalo Sixakile manje into yakho nesikwakhe. iqalile. Asambe. Ixaka wena. Asambe. Into iqalile sixakile manje. Oledi, Sizopha. Siyaxolisa. Lungile mfana wami. Hamba lalo hlanya lunyoko. Siyaxolisa. Uyagula Uzohamba wena. la endaweni. Hamba konda hamba kuyona. Ngesikwazi ngesikwazi ukuphilisana Baba kade nesikwakhe. wahamba wena hamba emzini wakho. Sikhwakha Uyagula wena. sohlanya. Hamba. Awu nangu umsangano bo. Ngokuthela amadombolo ongabukho. Avo luhalele. Ngaze ngalimba wenkosi yami. Ngaze ngibone nje. Hayi ngiyixoxela amagwaba bechobana. Kodwa uma ngaze ngixoxela umuntu lona ngiyixoxa ngithi nje kwafika umfazi hamba nengane yakhe bezophaka. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Anisiboni. Ubakafelani Hayi pho? ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.